Unamanga mngani, unamanga. Futhi awusayela umngane wami amasimbo mngani. Futhi ngifuna ukubona before nje ngifuna qeshayani ngoba manje uyangijwayela. Hayi kushuthi koshaywana-ke mnganami ngoba nami indoda ngiyayithanda and futhi Ngobe yami indoda. and futhi ithi izongishada nje ayisekho into engingayenza ngoba siyathandana nje. Sanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV. Kwesinye isiqephu sikhipha izimfihlo nihleli noLungsta. Namhlanje bashalo udadewethu othi unemfihlo afisa ukuyidalula umngani wakhe. Sawubona njani? Yebo sawubona sesinjani. Ngiyaphila. Ngicela ubingelela ababukeli emakhaya usho ukuthi uqhamuka nendawo. Sanibonani ngiqhamuka eMzinto. Uqhamuka eMzinto. Yebo. Ufikiswe yini la ekhaya? Ukuthi ngifikiswe ukuthi ngifuna kahle ngizokuchazela ngizokhipha imfihlo kumngani wami. Umngani wami ujola nomlungu, so njengoba ejola nomlungu umlungu wakhe ulokhu engipansa like nami-ke ngiyamsedusa-ke because nami sengiyacala ukumthanda. Ima-ke iqale kanjani le ndaba ukuthi nize nisedusane nipansane? Nginokuvakasha Eku-introducing each other. Qala lapho nje nize nifike senihalelana nje. Nginokuvakasha phela umngani uyangibize like ethi umuntu wakhe ufuna ngize ngivakashe kwabo for ilunch yabo sambe-ke kanjalo as friends. So mase sifika-ke umlungu uyaqala-ke ngipanse esho ukuthi uyangifuna nami-ke ngoba ngavele ngathi nami ngiqala ukumbona ngachazeka uyena. Abe so umngani wakho senibabangani isikhathi nganani? Yo, it's been 5 years manje. 5 years? So wena ubona ukuthi-ke nathatha umuntu wakhe? Ngiyamthanda nami nje. I fell for him. Ngibona sebethanda nesikhathi esinganani? Ngathi bano 7 years manje. 7 years? So wena ubona ngani ukuthi-ke umlungu uthanda wena akasathandi? Uyazi abelungu ubona ngani ukuthi-ke uthanda wena akasathandi yena? Ngiyabona because uthi akasamfuni yena and njengoba ethi akasamfuni wenze ngisho ama-passports manje we are moving to Australia. All right. Le move yene Australia umngani yena nimshiyaphi? Umngani akasamfuni phela. So bengifuna ukumtshela umngani ukuthi what if efike Australia nawe engakufuni? Akazi phela yini ukuthi siyahamba. No ngisho umlungu wakho-ke. What if nifike Australia wena akasakufuni? Akasangifuni? Hawu angiboni ngicabangi ukuthi ngenzeka kanjani. Okay, yini-ke le emenza ukuthi akasamfuni-ke manje phela ade bethandana for 7 years. Nina nabangani for 5 years. Which means bazana kudala unawe. Uthi wakambamba emchithela. Wakwambamba echeat. So wa-act as if umxoleli. Oh. So manje usefuna ukupay revenge ngokuthi athandane nami but uthi uyangithanda nje and he's willing to marry me. So ngiyakuzwa lokho ukuthi niyabhansana nenzana nisenalala. Asikaze silale. Musuqamba manga. Serious. Khuluma iqiniso. Asikaze silale. Angeke nje ukuthi yena silokho sihamba for ama-dates nje kuphela. So asikaze nje size sifike ekamereni but nje bekuyilokho nje ukuthi siqabulane nje. So ngamtshela mina ngathi mawukuthi uyangithanda ngampela akahluka akamtshele yena ukugela ukuthi akasamfuni. So ngoba nithi yena niyahamba niya eAustralia singana nesikhathi before nihambe because ngifuna ukwazi ukuthi yena nizomtshela niniki. Yena-ke sekuyiside lakhe ngenda namhlanje uzomdedelela ibhomu. Nesikhathi singanani ukuthi niprepare nihambe? Thina vele manje silindile ama-passport ethu akuthaphumi because sesiwenzile vele sesile ka-Home Affairs sawenza so senikwenze yonke the process? Yes so as soon as ama-passport ephuma everything siyahamba. Abazali bakho bathini wena-ke ukuthi usuyahamba? Ngimtshelile uma kodwa manje angimchazelanga kahle ukuthi indoda yamngani wami ngimfihlelile. So wazi ukuthi umkhwenyana wakhe? Wazi ukuthi nje usethola umkhwenyana umlungu and she's very happy for me. She's happy for you. So yini nje aseyenzile for family ngeke phela avesana akuzumpule la? Awe ma ekhaya sesinayo yonke into ngenxa yakhe. Awe ma uyafika nje athenge mhlawumbe uma acela ukuthi utshela uSibari phela ukuthi ngicela angithengele ukuthi uSibari ukuba wakumbiza ngoSibari? I mean ulo mkhwenyana skizi ucela umkhwenyana ukuthi lokhuze athi angithengele ukuthi yabo nje manje uhleze edla kamnandi. So umngani wakho uyalibona ushintsho empilweni yakho and akayibuza ukuthi kwenzakalani? Akazi nje ngamtshela ukuthi mngani nginomuntu but akekho lana. So wazi nje ukuthi mina ngiyajola nje.
She's very happy. Yo. Uyazi. Fear friends ne. Asimthinta umngani simazisa ngalolu daba sizwe ukuthi yena uzothini ngalo. Asimfonele. Cela ubambe njengoba ngibambile ne. Hello? Sawubona sisi unjani? Ngaphela njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungstar la ka Black Life TV kuhleli lithi sikhipha izimfihlo. Singakwazi ukukhuluma? Hayi singakwazi ukukhuluma. Ngiyabonga kakhulu. La ka Black Life ngihleli nomngani wakho. Uthi ke na kunemfihlo afisa ukutshela yona ngisacela umlaleli. Hayi inkinga. Ngiyabonga. Sawubona mngani unjani? Hello? Hello? Ngani? Uyaphila mngani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila oh. Ngiyaphila kade ngagcina ngasajabulela ukukhuluma nawe. Uza naziphi namhlanje? Ngikhona ukuthi nje ngikhona into engifisa ukukutshela yona. Yini manje mngani? Kodwa mngani ami ngicela ukuqala ngixolise. Yini manje kwenzakaleni? Mngani yazi into eyenzakalayo mngani lana njengoba ngifike ngivakashe kwakho nomuntu wakho. So umuntu wakho mangifikile lapha kwenu uyakhe lokho engithinta yabo plus nami ke inkinga yami mngani ukuthi ngiyamthanda. Hayibo. Sengiqala ukumthanda mngani. Manje into ebengifisa ukuthi ngikutshele yona ukuthi ngiyacela bandla umyeke. Because mina naye sesiyathandana and uyangitshela ukuthi akasakufuni yena. Kanjani indoda yami? Kunjalo nje mamazi. And nje si-happy. Avungcolile wena kuhlezi la ufika la ngicela ngisicela uzongivakashela as umngani wami isiphuma amadate songigazweni usubona indoda la endlini. Hayi ke mngani nami ayikho indlela engenza ngayo ngoba manje ayisi right no baby and siyathandana. Hayi kakhulu, hayi kancane sijola lolo lihambayo. Wazangiphoxa cha ngifuna ukuthatha amasimbi engane. Angithi phela wena wayifebele indoda. Kanjani? Wachitha phela wena. No 7 years sithandana. Wamchithela kodwa ngithi. So ungitshelile yonke into wena owamenzela yona. Unamanga mngani, unamanga. Futhi awusayela umngane wami amasimbi umngani. Futhi ngifuna ukubona before nje isinaqeshayani ngoba manje uyangijwayela. Hayi kushuthi koshaywana ke mngani nami ngoba nami indoda ngiyayithanda and futhi futhi ithi izongishada nje ayisekho into engingayenza ngoba siyathandana nje. Thatha njalo sibeke la ikhethele ngeke ngizwe ngawa ngishelwanga uwena eyami le ndoda. Asazi ke mamazi. Siyahamba nje thina soon siya eAustralia no baby. Sesinawo ngisho ama passports. Ayikho ke leyo nto leyo akho ngizoyihliphisa yonke lo masiko ngicela wona mina. Usulate mamazi. Asazi. Usulate vele ukhohle nje. Vele ukhohle nje mngani. Vele ukhohle mngani nami. Futhi nje angingabe ngisakubiza umngani ngoba ngathi asisebona abangani ngendlela osungithuka ngayo. Cha she mama Simba wesifebe. Bye bye we ube right. Bye bye. Wazangikhathula. Hi sisi. Yo. Unjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Umngani wakho lona senibabangani for 5 years ne? Yebo. Ima ubungekho nje ukusolayo ukuthi khona okwenzakala kule relationship. Ngake ngasola okuncane ngambuza ezingane wami wangengiclaim wathi ayikho leyo nto ngabuza indoda yathi ayikho into ngikaza mfune yena indoda yami ayiyona ithatha lo sisi lo ayikakholwa yinami. Lokho engibuza njengamanje kuyangisusa and kuphatha kabi angazi ukuthi uzosiphinga yathi sokusukela namhlanje. So manje ngoba uthi kena bathi baye Australia and sebewenzile ama passports wena ubuzosala nje. Ngizohamba ngize ngifike khona lapha eAustralia ngizofaka ilocation. Uzofaka ilocation? Yebo. Okay ke usafaka leyo location awusho ke wena ke wachitha ngempela. Ngangizama khona ukuchitha ngoba wayengangimilisa embhedeni. Wayengakunelisa embhedeni? Hayi wayengangimilisa embhedeni. Wayenzani nje mhlambi khona uzopha umngani wakho ulwazi ngoba uthi abakaze balala. Naye uzombona
nje wayengenza izinto engingazazi nje wenganginelisi wengenzi kahle ngaphefoma kahle. Enzani like ungasusho nje ukugodwa kwakho okwakwenza ungazizwa u-right? Wayengithinta kahle okay ngoba phela okay kuze kufane konke wayengithinta kahle futhi into wayengithinta kahle kodwa nje mase kumele siheve wayengenza nje enganginelisi kahle. Wasubona ukuthi uphumela ngaphandle. Ngase ngifuna ukuzwa ukuthi kahle kahle inkinga imina noma uyena yini ngakuthola ukuthi kahle kahle inkinga uyena. So wakubamba kanjani pho? Wangibamba ngoba mina ngahamba wangifonela umuntu wami ukuthi asihambe ngise kudate ufuna sohamba kudate and then ntambama bazibhekhe. Okay. Ngamtshela umngane wami ukuthi ngizophuma ngithi ngiya kuyena naye memfonela umuntu wami mase bona ngayibambi ifoni azokuthi yena umuntu wami amtshela umngane ukuthi hayi kuyena. Okay, pho iplani ayihamba ngani kanjalo? Wavuma kahle umngane wami hayi sahamba kahle mina ngakhohlwa ngathi sikudate sibe sigoduka sizohlangana naye lo WhatsApp ngakhohlwa ukudelisa ama conversation wangibamba kanjalo. Oh, okay. So manje ke ngithi waxolisa. Wambona ngathi uxolelile. Ngaxolisa kakhulu ngayilahla ngakhombisa ukuyisola ngento engenzile wari engeke ungixolelile bengingazi ukuthi yonke lento lecabanisa kuhlungu kanje. Yo, okay. No, hayi ngizwa kahle. Ngiyabonga kakhulu ukuthi uthatha i-call yethu. Yebo ngiyabonga kakhulu. Uyazwa-ke kuthiwa wa-cheater ngenxa yokuthi uyabheda embhedeni. Hayi angazi ngizozwa khona. Uzozwa khona. Usengenzeka noma yini. Phela uma ukuthi uyabheda phela kuyenzeka ukuthi mhlambe naye akakwazi ukuphatha indoda. So kungenzeka ukuthi wena ungenele indoda kamngani wakho ngenxa yokuthi uyazi ukuthi uya-cheater yini. Like vele ngingenile kodwa ungitshele lokho sesivele sesixoxa ukuthi kodwa vele ukuthi wayengishithela mase ngimbuza ukuthi kahle kahle yini vele. Wena umngane akaze umbuza ukuthi ke na wakwa-cheater yini or akaze axoxe ukuthi wakwa-cheater? Akaze angixoxele. Akaze akutshela. Akaze angifihlela. Wakufihla. Yazi wayifihlela umuntu okufihlela ngoba usubona ukuthi ngena phakathi. Heyibo. Hayi wangifihlela akaze ngixoxele. And uzuhappy ubona ukuthi isebenzele wena lena. Hayibo siyathandana futhi nje siyahamba. Ngicela ukubuza ke uma uya khona emzini wakho vele usuke uveza amatayi. Uthanda kanye lokho nje futhi akafuni nje nokuthi ngigqoke izinto ezinde. Ngiyabona. Ufuna ngifake i-bum shorts. Yabo nje masihamba siyothenga khona nje ingubo nje emfeshane nje ngithengela yona athi le mama ngithanda ukuthi ugqoke yona le. Hayi sizwa kahle kuthiwa after God fear umngani. Not women fear umngani. Okay, she is a woman but fear umngani in any nature nje umngani. Ngoba ke right now yena wazi ukuthi unomngani yena usenza ama passports nendoda yakhe Australia kuyashadwana yena usesale kanjalo. Bathi kasithembe ukuthi ke nabazohamba kahle Australia nishade kahle nisimeme nisimeme nje ni live stream umshadweni usubone nathi. Awu khulile kanje. Siyabonga kakhulu. So Black Life TV, please don't forget to share, like and subscribe. The Black Life TV.